inethezeka TV sekunjalo siyakhala manje ikhala ngempela sisa workshop isaqhubeka umcimbi muhle uyimpumelelo njengamanje umcimbi ohlalwe insizwa unavigator umfukagcwensa ake sikhuluma nensizwa la UMahostela kuyaphila mnteka baba siyaphila Wesokalami sengiyabonga wangenza umuntu ebantwini siyabingelela bhodini njani kodwa sikhona mnteka baba kuyangithokozisa khehla lami ekutheni ukuthi sinibone nokuthi ngikubone nje usestage ngibona inhlokomo khehla lami UMahostela ngoba iphakama kangaka ihostel injalo inhlokomo ngabe iqhamuka emahostela noma iqhamuka kuwe ngaphakathi ngengoma akuchazela umuntu ukuliphi ihostela mase hostela siqala ngokubonga nje kuwena bhoti sikulalele kakhulu namhlanje sikhuluma nawo kuwumlando lo siqale ngokukulalela nje sikhula namhlanje sikwazi ukuthi interview wena siyakubonga lokho siphinde sibonge nabhuti unavigator ngokuthi asiphe ithuba ukuba kasiphange ithuba noma kwasiqalaza nathi wasibiza sasabela ngaba kuzange kwaze kwaba nje so siyajabula kakhulu siyabonga nakubantu ngethuba abasiphe lona waqopheka umlando UMahostela wacela impindo siyabonga kakhulu bafethu abantu keke uthando abasinika lona lisuka ngaphakathi ngokuthanda ingoma noma ngokuthanda umsebenzi kaMahostela ilokho nje bafethu kusuka nje ekuthandeni ingoma kaMahostela ngokusupport ngiyakhulu iSouth Africa yonke nje bafethu mnteka baba ake singene endimeni omculo ekutheni ukuthi uma uqale emculweni uqale kanjani ngekathi unothando nje kaMaskandi ukuthi ngingawucula kusukaphi kuwena noma kukhona abaculi abebegqugquzela noma ugqugqumezela ekutheni ukuthi uzongena endimeni yoMaskandi UMahostela ufike waba igidangoma like ukushameni emakhaya waphinde wazoba igidangoma lo mfowethu lapha yana ngalesa sikhathi lisana sesigabeni samavukana ethi umdidisi waphinde waba umlandeli ogqoka iskipa noma umbala othize sengiyasaba ukusho ngegama ngoba njengamanje sekuba noqhawe lami umuntu ngathi mangumention umbala obethanda uMahostela bese ethi ayi kanti yabo cause lonto leyo yabo so kodwa uthando lomculo lusuka lezansi yakufiki manje ngigidile ushameni ngagida estage ngigidela umculo othize ngaphinde futhi ngazoba umlandeli nga-experience into eningi ngingakho njengamanje imlingo sengathi yenzeka kanje ngoba vele I came here with full experience mfowethu washaya isingisi esinenkosi phakathi you're hitting English with the king inside injalo lento ngiyayizwa iyaphakama ipama njengobuyonike manje kodwa mfowethu ake sibuye size la endimeni yokuthi-ke ngoba ula emculweni mfowethu uzengani emculweni ngiyazi ukuthi iy'nsizwa ziyafikisana zenyathelana kwesinye isikhathi amakhona akakafiki yini la khona egcina khona seninyathelana khona amakhona nazi iy'nsizwa le ndima umculo kaMaskandi inhloso yami engize ngayo emculweni isisheshe yabonakala angizange ngaze ngayiqhwanda mina yami inhloso like mangithi angizange ngaze ngayiqhwanda khona abayiqhwanda ngezimpi beyiqhwanda ukuthi bexabana nabantu thizeni noma mhlawumbe besusudweshu ukuze bezophakama manje mina sengivesane ngashaya ingoma ngaphakama so ayiseke isidingo sokuthi ngilokho ngingene ey'ntweni zezimpi eyami inhloso sibonakala ukuthi ngize ngokuzoshaya ingoma kunjalo nje mfowethu-ke ungagqugquzela kakhulukazi abantu abathanda kakhulukazi umculo wakho abangakawuzwa ekutheni ukuthi bengene kuma-digital platform bekwazi ukuwuthola kakhulukazi umculo wakho ngathini kubona uma bebheka umculo wakho bawuthola kanjani ikhehla lami khona kuma-digital platform alright umuntu ongamazi uMahostela njengamanje akashone ku-YouTube afika aseshe Mahostela 97 ilapha azongithola khona aseshe isihloko sengoma yami le trenda kangaka ethi wangenza umuntu ebantwini kuye lapha ney'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook ngithi Mahostela 97 music ku-Facebook ku-TikTok Mahostela 97 yilapha esitholakala khona nje yonke into yami ikulezo y'ndawo lezo mfowethu ma kuye ngokuthi umuntu ufuna ukubhukha njengamanje engenze njani ngoba phela siyadinga ukuthi imali enikhipha ngayo umculo zibuye mnteka baba uwenze njani umuntu ofuna ukubhukha uyabona nje ngiyafisa leli thuba ngilitholela ngiyafisa nabanye bephinde bengiphi and ngistrugglisa kakhulu emathubeni okuqasheka ngengize ngiqamba mangingoma iyatrenda but angingakatholi lelo thuba lelo lokuthi ngiqasheke ingakho nje ngibonga ubhuti navigator sengiphelele ithuba leli angiphe lona lizokwenza nabanye bangibona abona mabezwa abantu ukuthi ngicela impindo akuwona manga lawo akuwona manga ukuthi ngicela impindo so ngiyacela abantu ukuthi bengiqashe ungithola kanjani uyangithola enambeni ethi 076
33 69 641 076 33 69 641 eka WhatsApp lo number leyo enye ithi 061 469 8802 061 469 8802 ngaseke nasenkundleni zonke zokuxhumana nje mahostela 97 ilabo ozongithola khona mahostela 97 music ilabo ozongithola khona bekwazi ukungiqasha ngiyacela nala emcimbini lo weMother of Maskandi ngiyabiza uthola ithuba nakhona ngokuthi abantu bengivotele SMS igama elithi mahostela enambeni ethi 44893 mahostela enambeni ethi 44893. Kabuyami sibonga kakhulu ngethuba lakho ukuthi nathi sibe nethuba lokukhuluma nawe. Mina njengoba ngishilo ngibonge nasekuqaleni ukuthi kade ngikulalela namhlanje sika ngi-interviewa kuwumlando loyo ngiyabonga kakhulu. Kunjalo mbukelo lapha ekhaya injalo indaba masikhuluma kanje sikhuluma ngeinsizwa bakwethe ikhona la endimeni yomculo kaMaskandi kuningi kuyale okunyeke solokho siqhubeka sikubambela bona sikhuluma nabo bukhoma la ezinye zeinsizwa siyibona khona la emva kalokho sithi siyibona ngesikhathi esilandelayo seyidlodobela wena ngena nje manje ku Facebook uthi Nethezeka TV uTikTok uYouTube uthi Nethezeka TV yimo wakho DJ Ponya Ponya zekhala manje ayikhala.